Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ukuthi asiphe usuku oluhle kangaka namhlanje. Awu siyamdumisa uNkulunkulu wethu muhle. Bangcwele uJesu sezobuya. Nginifakelile imbono emibili ekuseni ekhuluma ngokuhlwithwa kwebandla. Ungithintile lo osalile kuhlwithwa kube ngazibhalile izono zakhe. I-confirmation leyo yokuthi noma sibaningi kangaka ekhaya lezwi, kodwa uyedwa umuntu uNkulunkulu asambekile ukuthi kusetshenziswa yena, sivume kuNkulunkulu sikhulume naye kube uyena osikhulekelayo. uNkulunkulu beconfirma ukuthi uma une-date wabhala phansi izono zakho, malifika usuku uzohamba uzohlwithwa, noma makufika lokuhamba emhlabeni uzohamba uye ekhaya ezulwini, ngoba wena une-appointment futhi izono zakho uzibhalile. Khona-ke abanye abavele bazibhale nje bengena-appointment. Ulayini mude mningi ungonyaka ka-2027, kodwa uNkulunkulu senzela umusa ukuthi uma lufika usuku une-appointment futhi ubhalile uzongena ezulwini. Kodwa uma usubhalile ungabuyeli kusona isono. Uma usubhalile ungasenzi isono. Bheka uphilisiwe, hamba ungabe usona. Bheka uthethelelwe, hamba ungabe usona. uNkulunkulu akamfuni umuntu owona ngamabomu, ngoba onesazi umnikelo ngesono awukho. AmaHebheru 10:26 and 27. Kuphela ukulindela intukuthelo kaNkulunkulu ezoqeda amaphikankani, owona esazi. Ngakho-ke bazalwane, asihlukane nesono. Izaga 28:13 lithi izwi lenkosi, ofihla iziphambeko zakhe akayi ukuthethelelwa, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuthi uzivume isono sishiye. Sibhale phansi isono sakho bese uyasishiya. Nabagulayo kunjalo. Vuma uRoma 10:9 emva kwami. Emva kwalokho cela i-appointment ngikunike, bhale phansi izono zakho. Kusemandleni kaNkulunkulu ukuthi uyasinda noma awusindi. Akumina uphilisayo. uNkulunkulu wethu ophilisayo egameni lendodana yakhe uJesu Kristu, egameni likanyana wakhe uYesu Kristu. Ngakho-ke bangcwele, asingazami ukwenza izinto ezingenziwa. Uthi uJesu kuYohane chapter 7:38, okholwa njengokusho kombhalo, eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Masikholweni njengokusho kwezwi. Masimkhonzeni uNkulunkulu njengokusho kweBhayibheli. Uma senze njalo, yena ewulizwi, uyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozoya kuyise ngaphandle kwakhe. Ngakho-ke ngiyacela bazalwana, silenzeni izwi. Sivume uJesu ngoRoma 10:9. Simvume uJesu. Konzweni yayizolo ngithe abantu abavuma uJesu kanye nami. Mawusumvumile, uvuma izono zakho. Umsuzivumile izono zakho, ubhabhadiswe. Ngoba kufanele ubhabhade, kufanele ungene emanzini. Inkonzo le esayinikezwayo. Uthi uJesu kuJohane, ngibhabhadise. uJohane uyanqaba uthi mina ufanele ngibhabhadise wena. Uthi uJesu, masikwenze ukuze kugcwaliseke ukulunga, ukuze kugcwaliseke ubulungisa, masikwenze. Usukugcwalisele wena ukulungisa, vuma izono zakho ubhabhadiswe. uJesu Kristu inkosi. Hayi-ke bangcwele, ngiyabonga. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, siqale inkonzo yethu
uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, uJesu Kristu inkosi, siyazithoba ngalesi sikhathi phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga kakhulu, akekho ofana nawe. Usasinikeza ithuba lokuphenduka. Usuku nosuku umuntu evuka makabonge ukuthi namhlanje nginikwa ithuba lokuzilungisa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga dwala laphakade. Iba nathi kule nkonzo ngomoya wakho ingcwele. Khuluma uzambule. NgoJesu Kristu inkosi yethu siyacela, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye, uJesu Kristu inkosi. Ayike asezweni lenkosi siqhubeke nenkonzo yethu, uthando lwabazalwane. Kodwa sizofunda basePhilip chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Philippians chapter 2 verse 9 to 11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Izilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu Yise. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu. Asiqhubeke-ke siye laphaya encwadini yokuqala kaYohane chapter 3. Sogijima nje sifunda uverse 13 siye ku-18. Oyena osithathayo asidlulisele kuleli izwe besikhuluma ngalizolo. Uthando lwabazalwane, verse 13. Ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhlezi ekufeni. Lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akukho umbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Verse 16. Uthando silwazi ngalokhu ukuthi yena wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. Verse 17. Kepha yena onemfuyo yezwe bona umzalwane wakhe eswele, amvalele isihawu sakhe, uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani kuye na? Bantwanyana, masingathandi ngezwi nangolimi, kodwa ngezenzo nangeqiniso. Masingathandi ngezwi nangolimi, kodwa ngezenzo nangeqiniso. Sizoya encwadini kaYakobe chapter 2 ebesikhuluma ngayizolo from verse 14 sidine ku-17. Sizoqhubeka-ke sibone. Ukholo kufanele kube nezenzo. Masingathandi ngezwi kuphela, kodwa masithande ngezwi nangeqiniso. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethu nokukholwa kepha engenayo umsebenzi na? Ukukholwa kungamsindisa na? Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula, nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo umsebenzi kufile ngokwakho. Bazalwane, musumvalele umzalwane wakhe isihawu. Uma unotho mnike, uma unemali mnike. Uma engasayibuyisa okwakhe lokho, amalahle akhe lawo. Kodwa wena kufanele ube nokukholwa okunezenzo. Kufanele ube nokukholwa
la abantu bezoncoma bethi kumnandi kangaka kanti ukukholwa. Athi kuverse 18, kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemisebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Kuyabonakala ni bazalwane ukukholwa kungenayo imisebenzi? Akubonakali, ngoba ukukholwa kubonakala ngemisebenzi. Uzobethi abantu, usibani bani uhamba noThixo. Abamboni, babona imisebenzi. Yayibona loo nto? Ngihlale ngisho ngithi ngiyimbongolo egitshelwe. Lezi zinto eniyikhulumayo ngama zizikimi, ngoba ngiyimbongolo egitshelwe. Ukuthi animboni lona ongigibele, nibone izenzo zakhe, bese nicabanga ukuthi izenzo zami, kanti cha, akuzona ezami. Ushilo lapha kuJohane mangaphazamo 14 noma 16 wathi okholwayo le misebenzi engiyenzayo uyoyenza nengaphezulu, ngoba enjani ekholwa. Kodwa ongakholwa ulaka lukaNkulunkulu luhlezi phezu kwakhe. Ngakho-ke ukukholwa kwakho makube nemisebenzi. Thanda abazalwane ngezenzo, ungabathandi ngolimi. Tshela umuntu ukuthi uyamthanda kodwa umenzeli lutho. Ngikhuluma ngothando likaThixo mina, thando likaNkulunkulu, thando lukaJesu. Lolu thando kuthiwa yi-agape. Masithandaneni bazalwane ngoba uKristu wasithanda kuqala. Ozonda umzalwane wakhe ungumbulali, akho mbulali ukuphila okuphakathi okuhlezi kuyena. Akho mbulali ubomi obungunaphakade obukuyena. Kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemisebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngizakukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Umuntu okholwayo engenayo imisebenzi, ukukholwa kwakhe kungokwamadimoni. Siyakuthola kuverse 19 encwadini kaYakobe chapter 2 verse 19. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na? Wenza kahle, namadimoni ayakholwa athuthumele. Ayakholwa amadimoni azathuthumele. So ukukholwa kusona isimanga. Isimanga izithelo, izenzo, izithelo zikamoya, imisebenzi. Ukukholwa makube nemisebenzi. Ngeke esihlahleni sama-orange ukhe ulamula. No, ngeke kwenzeke. Ngakho-ke lezi zenzo azenzayo umuntu zikhombisa ukuthi akakholwa. Kalula nje njengalabo abalwa negama elithi uJesu Kristu inkosi. Kucacile abakholwa bamelene noJesu, bamelene noNkulunkulu. Ngoba izwi lithi imilomo yonke, izilimi zonke azivume zithi uJesu Kristu inkosi, bese kuba inkazimulo kuNkulunkulu Baba. So mawumelene noJesu Kristu inkosi, ungumphika uKristu, umelene noJesu, umelene nezwi likaNkulunkulu. Okungidabukisa kakhulu ukuthi kungenzeka ungasathethelelwa kuleli. Uma ungathethelelwanga kuleli nakwelizayo ngeke uthethelelwe, ngoba intethelelo inganeno kwethuna. Bangcwele bazalwane, ake sithandeni ngezenzo, hayi ngolimi kuphela. Sibathanda abazalwane, simthanda uNkulunkulu, singakhethi abantu. kuNkulunkulu abantu bayafana. Ungafuna ama-favors, ufike eminyangweni othize kahulumeni usuyadiza wena ufuna ama-favors. Mhlambe kwale driver's license onayo wayidizela, mhlambe nomsebenzi onawo usebenza kahle nje, walala nomuntu wayesekunika umsebenzi. Isiqalekiso lo msebenzi uzivuma nini leso sono? Uphi ingane zakho ukungcola amanyala? Bazalwane, ake simkhonzeni uNkulunkulu ngobungcwele, sihambe ngobungcwele, izenzo zikhulume. Lo muntu lo walala nawe uyisigqila sakhe. Noma yinini mayifuna eqhutshwa inkanuko yakhe, uyakubiza uyisigqila ngoba uyasaba ukuthi uyakuxosha.
nokuthi umsebenzi wawuthola ngokungcola wakhokha. Mhlawumbe usesikhundleni nje wakhokha, mhlawumbe usesikhundleni nje ukhokhisa abantu, mhlawumbe usesikhundleni esingaphelele ukhokhisa abantu, bayifuna imisebenzi yabo abayitholi. Uqasha abantu uyabakhokhisa. Mhlawumbe uphoyisa lomgwaqo, isikhundleni sokukhipha ithikithi ufuna imali wena. Kodwa bazalwane, songena kuliphi izulu? Uyongena usuzivumile izono zakho kodwa. Usuhlanziwe ngegazi likaJesu. Injani imisebenzi yakho? Bayakwazi emsebenzini ukuthi uyakholwa. Bayazi ukuthi uyakholwa. La usebenza khona, noma esikoleni la ufunda khona, noma ikuphi-ke la ukhona. Uyaziwa kodwa ukuthi wena ukhonza uJesu, ungumkhonzi kaThixo, ungumkhonzi kaYesu Kristu inkosi yethu. Masikhuleke, uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyathobeka ngalesi sikhathi, siyabonga ngenkonzo sosinikeze yona. Busise lona loyo lalele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyambonga kakhulu bangcwele, Baba uNsibando ovalelisayo, uthi uJesu Kristu uyinkosi.